Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Eyokhetho Ivune I-Mk Party. Mk Party yamukela abasule ku-ANC, kanti I-EFF.1KZNTVNEWS ngowasemathonjaneni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ungu-18.87 kuyidola laseMelika bengu R20.47 ku-euro yase-Europe ibe ngu-23.87 kupondo waseBrithani intengo yegolide yona ingu-$2,172.53 ounce kuthi intengo engahluziwe ibe ngu-$86.75 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Inhlangano esengethe ibhola lezinyawo kuleli safa isinxusa sabathandi bebhola bakuleli kuba baphume ngomningi babo bokwesekela iqembu lesizwe labesifazane iBanyana njengoba linemidlalo emqoka ezayo yokulwela kuzibekisela indawo kuma-Olympics. iBanyana izothonana phezulu nezimbanga ezayo ezinkulu eNigeria kumzuliswano wokugcina okuhlungela ke lemidlalo ezokuba seParis eFrance kusukela ngoNtulikazi. Sekuseleka indawo ke ezimbili zamazwe ase-Afrika okumele ke zithathwe ozonqoba phakathi kwelakuleli neNigeria. iMorocco nekanye ke neqembu lesizwe laseZambia. Umdlalo weBanyana nama-Super Falcons omlenze wokuqala uzokuba ke sekuhambeni ngoLwesihlanu lwesonto ke elizayo. Owesibili uzokuba kuleli loFtasfeld ngokugamanxa kwehora lesikhombisa kusihlwa ngomhla ziyisishiyagalolunye kuMbasa. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Iyanene bakaqambula inkomo zilahlekele zodliwa umdlebo kaSoshangana kwamzimba umntwana nethemba lonke nje le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.